Ngiqala ukubingelela njengoba sengibingelelile ngithothanda mina kakhulu ukuthi ngibongise iSekunda Greater. Lo ngifuna ukusho okuncane ukuthi ibeketelile iGreater Sekunda. Ibeketelile iGreater Sekunda. Ngikhumbula mina uma silontsha 2019 iSekunda bekhona. Sabeketela sathi sifuna kulontsha ngoba bejaha bathi next anilontshe bejaha. Manje Sekunda solo bekhona. Sathi uma thina sesolontsha siGreater Mbombela. iGreater Sekunda solo bekhona. Ayizange yalala iGreater Sekunda. Yalala le eGreater Mbombela. Manje lokungijabulile ukuthi babeketelile boshumi solo bayibambile. Sona namhlanje ngoba nabo batolontsha bangabothi hayi sesiright sini. Abaqhubeke le spirit lelo banaso. Ngoba ngibonile babambisane kakhulu. Lokuningi mina ngeke ngikhulume. Ngoba lokuningi sebashilo ngendzaba yesikhathi. Ngiyabonga chairman.